Sanibonani bazalwane, uJesu Kristu inkosi uyabusa, ukuthula kaKristu Jesu makube nathi sonke egameni lika Jesu. Kunyaka omusha uJanuary ngiyanibingelela nonke izithando zezulu emakhaya nonke ngiyanibingelela. Onibingelelayo noSipho Thandeka wakasibiya umntwana kaNkulunkulu okholwayo umfundi kaJesu Kristu. Bazalwane, haleluya. Okay bazalwane, sicela ukudlulisana nje isimemezelo esincane namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu ngakho yonke umsebenzi yakhe umusa, sibonga ukuphila sokugcina esandleni sakhe somusa egameni lika Jesu. Sicela ukudlulisa isimemezelo esincane bazalwane sokuthi kubazalwane abase Cape Town abafisa ukwazi ngokudela konke, abafisa ukwazi ngekhala abafundi, abafisa mhlawumbe ukufika ekhala abafundi noma nje any information noma ini enifisa ukuyazi ngekhala abafundi njengamanje njengoba kuJanuary 2026. Sicela ukunazisa ukuthi kunomzalwane wethu osekhala abafundi ongakhona eCape Town. So ke ningaxhumana naye bazalwane, kofisa ukuza, kofisa ukubuza, kofisa mhlawumbe ukuhlela nje kube nemibuzo, mhlawumbe kube khona ukukhonza. Kunomzalwane wethu uTata uMakhabane njengamanje useCape Town bazalwane. So ngicela nje ukudlulisa leso simemezelo. Ofisa ukumthinta kuTata uMakhabane bazalwane angamthola kule number le ethi 060 553 5235. Ngicela ukuphinda futhi 060 553 5235. Haleluya. And then ke bese kuba ubhuti uNtokozo. Mawukuthi awumtholi baMakhabane ungacontact ubhuti uNtokozo. Ngicela ukuthi siyamazi bazalwane kaTheocracy Networking Embassy. ubhuti Ntokozo ithi number yakhe yena 066 035 0887. Okay, ngiphinde futhi 066 035 0887. uBrother Ntokozo Mkhize bazalwane, in case ungamtholi uTata uMakhabane. So ngithi nje ngicela ukudlulisa leso simemezelo ke bazalwane esifishane kanjalo. Okay, futhi ongamthinta yena uSiSipho lo khuluma bazalwane enambeni ethi 079 167 3509. Jesu Kristu inkosi. Bedlulisa leso simemezelo ke bazalwane, uJesu abe nathi kusewusuku lokuqala enyangeni yokuqala kunyaka omusha. Ingathi nje uNkulunkulu singaqhubeka simkhonze simfune even more nakulo nyaka bazalwane. uNkulunkulu asipha amandla to conquer onke ama-attacks that are coming our way kulo nyaka, njengoba simbonile esinqobele kulo nyaka ophelile. Ingathi nakulo nyaka bazalwane angasinqobela, simethembe nje sibhekisa amehlo ethu kuye, uzosipha amandla amasha. Babheka kuye ubuso babo bakhanya, abasoze bajabiswa. uJesu Kristu inkosi ke bazalwane, inkosi benani nisenze njalo egameni lika Jesu. Amen.